ngifuna sikhayiselane la sizokhumbuzana nami ngizosho ngisakukhumbula nawe uzosho osakukhumbula. Uyabona lezi imoto lezi moto ezisuka ko China ko Japan lezi moto uma zifika la eSouth Africa la eHapa la zisuke zizodlula ziye ko Mozambique ziye ko Zambia yabona kanjalo lezi moto yayibona lezi moto uzoyikhumbula nje nazi lezi moto. Alright, ngo 2002 lezi moto lama warehouse la abengekho sekumbahathi Gandhi lo ngihamba ngayo kuse point road lama warehouse abengekho ngo 2002 yabona lezi moto ngifakela lezi moto bezingahambi ngama truck kanje. Yes, lezi moto bezingahambi ngama truck beziphuma la eHapa bezidle phansi zidrive ziyele emazweni ziye Zambia noma ziye Malawi noma ngabe ziyaphi, kodwa lezi moto bezingahambi ngama truck bezingena ama warehouse la eThekwini amaningi kangaka mayibe khona very few. Nansi into abebeyenza ke bebeyikhipha la eHapa ngoba ayinamaphepha zihamba ngo regulation 84 kwama regulations olawula Act number 93 of 1996 we National Road Traffic Act. Uzoyikhumbula esasibambe nabo ngaleso sikhathi. Right, lo regulation 84 ulawula ukusebenza kwe special permit. Uyabona i special permit yabona mawuthenga imoto uyabona amaphepha la ngemuva ipermit leyo bebesebenza leyo. Ithini u regulation 84 uthi i special permit isisebenza kuphela uma uthenge imoto usalungisa indaba kwe register ne number plate ungayifaka izoba valid for 21 days. Ithi imoto yakho mayingakabi roadworthy uzoyisusa ku point A iya ku point B mhlambi iyolungiswa iyahamba ngaleso special permit. Uyabona, so laba ke bebenzani ke labo o business men bala no receiver bala. Uyabona labantu aba businessa ngeyimoto bebevele bethathe besebenzise u regulation 84 bethathe special permit besifake kulezi moto. Lezi moto zizosuka la uthokuthi zisuke eSouth Africa ziyofika kuphi ko Zambia ko Malawi ko Mozambique ko Zimbabwe noma ikuphi laba khona. Ukhumbule phela ichweba elibhizi kakhulu ileli laseThekwini, ichweba elizikile kakhulu elase Richards Bay. Sinamachweba athena very rich, elinye libhizi elinye libanzi elikwazi ukulayisha kakhulu izinto ezisinda kakhulu zilayishwe Richards Bay, izinto eziningi zilayishwa la kule Hapa. Ngikho ke lapho ngisekutheni lezi moto bezifika la besebenzise u regulation 84 benamathele kuwona ukuze beyisusela ziyoshona le emazweni zidrive. Washintsha uMEC ngaleso sikhathi uminister ngaleso sikhathi wayishintsha wathi no I think kwakungo 2005 kanje wathi no lezi moto lezi azigibele etruckini azinganyatheli emgwaqweni yase South Africa noma yase KZN ezingenawo amaphepha ngoba into ezokwenzeka la ma imbandakanyeke engozini le moto le awukwazi ukuyitrace. Bamthatha laba basebenza la bona laba banikazi bathi ama agent akhona nama broker akhona bathatha uminister bamsa enkantolo eHigh Court la kuVictoria Mbackman la bamsa khona ukuthi unqaba akafuni kusetshenziswe special permit ekutransporteni lezi zimoto. 2007 ngicabanga ukuthi 2007 phela yabuya impendulo eHigh Court yathi uminister ubeqinisile. Kwagcina lapho ukuthi kwa enforce lokuthi lezi moto azisophinde
zehle la emkhunjini zihambe phansi la emgwaqweni ziya koZambia noma ngabe ziya kuphi njengoba ungeke uzuyibona manje sekunama warehouse asemaningi kakhulu 2 kunama truck ayithathayo besikhona ke nalento futhi kuyona lo regulation 84 umuntu utho ukuthi kunemoto usuke eSwazini ufike la ngemoto yakhe i-expire i-permit yakhe yokuba la eSouth Africa avuselele nge-special permit bese sisetshenziswa kanjalo kusho ukuthi laba bantu bangaphandle bebevele ebhizinisini bebevele benayo lento yokumisuse ithuba elikhona belikhona ithuba lokuthi ungayithatha imoto la mawuyokwenza uroadworthy certificate mawukuthi kufuna into enjalo uyithatha uhambe ngayo lezo nsuku ezu21 bese ke uyabusela uyokwenza umsebenzi yakho ngawo igaxe trucking bese ihamba kodwa bona into abayenzile bavele bathatha umthetho wala base behamba nawo kuphi emazweni abo ngizama ukuthi ke ngalamagama uma uminister wangalezo sikhathi ngo2007 wakwazi ukuthi aqondise lobubugwegwe nanamanje uminister okhona oqondene nezamabhizinisi engawushaya umthetho ukuthi ispaza shop angeke kube ispaza shop sirane umuntu ongani wase-South Africa number 1 number 2 uminister wakwa-justice ngaba engavele ekhiphe umthetho othi noma izwi elithi angeke sidebate ngo-illegal lo ngesiyidebate leyo ngani yasho ukuthi illegal manje sowudebate kanjani illegal sowudebate kuphi ayikho iplatform lokudebate illegal ngike ngenza ivideo ngendaba yabafana ayikwazanga ukuhamba ngenxa ukuthi amaphepha bengalungile alidlulenike lapho ngithi mina spaza shop ungashawa nje umthetho ukuthi abantu base South Africa kuphela bafuna ke benze lokho number 2 ungashawa nje umthetho oqondile ukuthi illegal asikhulumi ngawo asukeni fast forward asambe siye eMozambique sibe nabantu abaningi kakhulu abasuka eMozambique bangena eSouth Africa illegal bangena base kuba nabanye base South Africa baxhumana kanje kwathathwa imoto eziningi zabantu base South Africa eziningi zicrossa iborder njengamanje kunala kuthiwa ngana amajezi phela akhiwa lapha leyanto ayipheli kwayona leyanto kunezimali eziningi eseyingene lapha sekunopenyo khona na yonke into nje ongasayazi kodwa leyanto eyokuzama ukuthi kwehle izinga lomntshontsho kweimoto nansi ke into uzofakaza onemoto yakhe yantshontsha Africa Unite akaze ngizwe akaze ngibone imina ngihlale ngimemeza la ngithi imoto sengintshontshe imoto akaze ngizwe uhulumeni waseMozambique ethi usebambe imoto ezingaka ezisuka eSouth Africa nazi ziyadudula izobekwa la kubizwa abantu kuthiwa abazo identify imoto zabo akaze ngizwe leyo uma ukuthi wakwayizwa mhlawumbe uzositshela lapha kwi-comment section akaze ngize ngizwa Africa Unite imoto zase-South Africa zigcwele eMozambique 1 zihamba igebengu zaseMozambique number 2 sezitholakeleke kunzima kwakhona ukuthi uyilande lapha ibuye imoto yakho izila owakwabuyelwa imoto esuka eMozambique akasitotele umzima ahlangana bezana nakho noma ubulula ulekelelwa amaphoyisa ukuthi imoto yakhe ingene lo Africa Unite asukhulume kahle ukuthi asingathi Africa Unite sikhuluma ohlangothini olulodwa ngutshela mina ngabantu base South Africa imoto zabo azikho igcwele la eMozambique imoto ithathiwe azibuyi bayithatha yonke eSouth Africa bese uyangitshela kuma states amaphoyisa no provincial commissioner nawo uyophawu ukuthi athini ama states okuntshontshwa kwezimoto zakoMozambique zize South Africa zingakanani ezikhona nalokho ngoba phela asifuni ukuthi kube khona omunye umuntu okuzothiwa hayi ungcono izimoto zase South Africa zigcwele eMozambique zingakanani ezaseMozambique ezila uAfrica Unite uqala nini uqala ngokuthi makucindezeleke thina bese nakhona kuzothiwa Africa Unite ayikho into enjalo imoto zigcwele la azibuyi zehlule uhulumeni bobabili base South Africa zehlule iInterpol iInterpol isikuyayidudula imoto sayibona nazi imoto uzani ndo identify imoto zeni akaze siyibone so ake sikhulume into right ngesikhathi esiright lento ngisosela ekutheni lezi imoto lezi ebhekele koMozambique oZimbabwe
behamba phansi kodwa uminister ngalosikhathi wak-enforcer izinto zaqonda. Ake ngime lapho kwamanje ungazudideka, ake ihlangane lapha kwi-comment section. Africa Unite akube i-two-way traffic, akungabi ngazothi manje i-traffic eyodwa ebheke ngapha kuthina, ukuze asebenzise ubuntu. Igebengu akudilwe negebengu, igebengu ziboshwe, igebengu uhulumeni wangale eMozambique aze ezothatha igebengu zakhe ngapha ethi ngizolanda igebengu zami, angifuni zigcwalisa amajele la ngoba kwakhona seyiboshiwe la zigcwalisa amajele ethu. Asikhulume into eqondile, ingabe political, asiyiqonde nje into wrong, right. Ibafana ayihambanga ngesikhathi ngenxa yevisa. Kusho ukuthini na? Imithetho yamazwe ayihlonishwa. I thank you. Ihaba ethe ngikhuluma ngayo ile nansi iTheku le iborder le, yabona iborder le ibhizi kakhulu. Iyona Southern Hemisphere ibhizi, very busy la, yabona la, very iyona border le. Lezi imoto ke suke ziphuma la, ngifuna ukukhombisa nje la ila iphuma khona la eThekwini. Kodwa ke manje sekuyaphoqa ukuthi ziphume zingene kuphi, zingene trucking njengoba ibona la i-trucking. Yeah, thank you.